Umhla zilishumi kwephezulu bekulusuku lokugcina lokuphakamisa amagama abazohola ubufakazi kanye nokuphosa isivivaneni kulokho ikomiti lizosebenza ngaphansi kwakho. Emagameni ayisishiyagalolunye aphakanyisiwe khona ongoti kwezomthetho. Ngenxa yokuthi kukhona abaveze ukungatholakali, ikomiti liphakamise ukwelula isikhathi kuze kube uLwesihlanu ukuze kuphakanyiswe amanye amagama abazohola ubufakazi. Iqembu MK Party lifuna umengameli aqale futhi eze ngesiqu sakhe ezokwethula ubufakazi. The president cannot give evidence through a legal representative or an intermediary. Giving evidence through an intermediary is normally done in criminal cases where a minor is involved. Say a minor was raped, a 7-year-old child or a 12-year-old or whatever, and is scared of facing the perpetrator. We're not dealing with such cases here. We're dealing with an adult. NgoLwesihlanu inkantolo ephakeme yase-Western Cape izokhipha isinqumo ngesicelo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuvimba uphenyo ngaye kusalindwe ukubukezwa kombiko wekomiti lika-Section 89 ngokwebiwa kwemali epulazini lakhe iPhalaphala.